Siphinde sinibingelele kwiKhathi TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini, usubscribe, ushare lamavidiyo khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. I-MK Party iletha ama-updates ngokwenzakalayo kwi-national, lapho bethinta khona iy'ndaba ezenzeka khona ezithize. Kodwa-ke mina akukhona okwami ukuthi ngikusho lokho. Nangu-ke u-spokesperson eyikhuluma indaba. Sanibonani, gwaza Mkhonto gwaza, thatha Nqamalala thatha, phakama. Mkhonto wesizwe phakama, niyaphila bafowethu, ngiyanibingelela ntambama. KuLwesihlanu, it's gone past 7, so umuntu kade busy. It's been a long time since I've updated izinto ezenzakala. Ngiyazi ukuthi niyawathanda ama-update aqhamuka ku-National Spokesperson, Organizer, Communication and Liaison Officer womkhonto wesizwe ohlangothini lamakhosi abezenkolo nabelaphi bendabuko. Ngiyakholwa bafethu ukuthi niyaphila. There are few things nje ngifuna ukuthi ngizikhave njengamanje ezibalulekile, which is the major latest update ngokomkhonto wesizwe. Number 1, sibonge kakhulu i-support. Sibonile ukuthi kunyakaziwe emva kuba kade last week Saturday siyosupporta umama uMakhumalo lenkandla i-Women's League yaphuma ngobuningi babo, kwenzeka ingozi. Sabona uNational enyakaza ehambe yobheka, sabona noShivambu, and everything was sorted. So ke siyabonga kakhulu kwi-national leadership. That is number 1 that I want to touch, ukuthi kunezinto ezenzakalayo behind the scenes. Number 2, I want to really assure you ukuthi indaba yezinohlonze newspaper, MK newspaper iyaqhubeka. Abantu abanye benibabonile kunama adverts esiwakhiphile la sifuna khona abantu abayizintatheli abakwazi ukufunda indaba. Already we are starting kunane ekhasi page elizosiza kakhulu ukulekelela ekutheni lidile nezinto enizoyikhipha nina, nizikhulumela nina, thina singangene kuze nizoba nini imithombo ethembekile. So ke ngoba sifuna ukulungisa izwe nakulana ku-MK, siyazi ukuthi kukhona lento ye-division ebonakalayo phakathi kwa-national, ama-province, ama-region, ama-sub-region, kuzoba amazona, kuzoba amawadi, information kuningi okonakele. So ke iphepha ezinohlonze umkhonto wesizwe newspaper lizele lokho ukuthi lizolungisa lezo zinto, ligcwalise lezo ikhala. Akhona ke ama-challenges esisabhekene nawo, kodwa ke esidila nawo engeke ngize ngene kuwo, but in terms ngokwama-post akhona, and ngibonge futhi ukuthi nakhona ngikwi-executive board yakhona, and you will find my own personal page elizobe deala ne-financial education, elizobe deala ne-life and business coaching, elizobe thinta indaba zamakhosi, abezenkolo nabelaphi bendabuko. Niyazi-ke ukuthi-ke that is leyo ke ivela ku-chief editor. So ke that is the second one I want to ukuthi ngiyidlulise. 1, okwenzakalayo kumkhonto wesizwe. Number 2, iphepha ezinohlonze umkhonto wesizwe newspaper as part of executive board yakhona. So ke ngithi ngindlusele onke ama-post enibabonile ayiqiniso, ningaqala ni-apply, nibheke kuma-group, kuma-WhatsApp, yonke into sithi khulumile nayizolo la e-office besine meeting as a leadership elibhizi office likaNgubo webakithi. Angilazi office elibhizi kanjena mina. Yebo bafethu kubhizi, wonke umuntu akabe busy, kuyaphithizela, wonke umuntu akaphithizela. So ke we had a very gruesome meeting because sizoqala nama like podcast whereby we're gonna be going live. Kuningi, kuzoba nama-seminar, kuzoba nama-training and intatheli, sicokoshela indaba yonke indawo. Sizonazisa ukuthi iphepha litholakala kanjani, wenza kanjani. Sifuna nama-distributors ey'ndaweni ezahlukene. So ke if you know ukuthi you are good in this, amathuba omsebenzi awekho, kade ngithola amakhola abantu bebuza bethi iy'ngane zethu kade yifundiswa indaba, akhona nama-stipends, akhona ama-salary. Obviously we are working that people will be paid. Sizoqala kancane sibone sikhula kanjani. Sesinabo notolika ezisothi mesiqeda ukulibhala ngesizulu batolike ngezinye ilimi, liyahamba liya
eNorthwest liyahamba liye Limpopo, bakhona lizophuma ngeSivenda, lizophuma ngeSixhosa, lizophuma ngeSingisi. Wena bafowethu konakele kubhizi, wonke umuntu akube busy. This is the season yokuthi sibone izinto zenzeka. Number 4, sijabulela ukuthokozela ukubona uMK ukhula. Abantu abaningi bayayibona izinto ezenzeka. Kade sibona uShiluva umphathi wakhona usulile, kade sibona untombazana onamandla ngohlobo olumangalisayo lapha yana ku-EFF ebuya naye eza ngapha ku-MK. Kubonakala engazi ukuthi kuyothi kuphela lo nyaka wonke umuntu yobe esewu-MK. So kubalekile ukuthi sikubambe ukuthi there is great leaders who are coming in. Kade ngibona no Reddy Tladi who is one of the newspapers and one chief editors obesetshenziswa kakhulu uRonkolo, ukhale elikhulu kwi-media space kwa-SABC, usebenzile ne-IOL. She has come back ukuthi azoba ingxenye yawo MK. So ke nje sibona big guns, big gurus are coming in, and angifuni ukwathinta ke ama like issues abanye abantu abakhala ngawo ukuthi kubonakala kunenkinga yokuthi abantu abayiswe emaparliament abaya kupha abantu abangasebenzanga nani. Leyo nto iyayithinta lento omdala ke wakhuluma ngayo ukuthi asikwazi ukuya kwi-conference because ziningi idumbe engaphuma. Kuningi ongonakala ngenxa ukuthi kusakhiwa iqembu liselisha, kunezinto okumele zibhekwe zilungiswe sibone ukuthi senze njani. So ke lokho ngiyacela ukuthi ngingangeni kukho ngoba angifuni ukupoliticize kakhulu. Just giving you the latest update, and one of the major updates ngicishe ngithi number 5 ngendaba ye-workers desk. And kade futhi ngizolo ngine-meeting nabanye abaphathi nabanye abaholi namanye ama-leaders khona la e-office, and I can tell you ukuthi kunenhlangano esithi ngama like unions who are coming in to join uMK ngobuningi bawo. Cathi khona noNehawu, angeke ngiwasha amagama, but kodwa inhlangano ezinkulu ezaziwayo bekade ziwumbimbi, nekhosathu kade neziwumbimbi, nesathu kuneyabothisha. Kube khona i-workers desk le ranwa ubaba uBishop Ngcobo esizelekelena khona noKhaida u007 uDecent uDlamini office okuyena ophethe wonke lo msebenzi. So there's a new development, kunezinto eziningi ezenzeka underground okumele sizazi sizibone, and i-workers desk iyasebenza. There are issues esidila nawo, bakhona abantu abaningi esebesizakele esebebe ingxenye yokubona kuhanjwa kusukunywa. And number Thank you very much. Ngibonga ithuba namhlanje ngibikele bonke ubuholi khona umipha kwenu uComrade Mlindile Xilwana. Comrades, ngibonga kakhulu umsebenzi wenu khona namhlanje ngokusinika platform. I stand before you today as a land volunteer of Umkhonto Wesizwe Wemfihlo, proud to address of gathering young leaders and change makers who took a stand to say they are tired of the government that does not adhere to the mandate of the people. We are at a critical juncture in our relationship where the future of our country